Ngiyamemezela ngoba ke ngifuna ukudlulela lapha uPetros wokuqala, gqibezela le, gqibezela le. Kodwa naxa kunjalo, babenokhulumayo. Babenalo ukhulumayo. Noma babelingwa, noma ingaki zazibavelela ngapha nangapha, kodwa ukhulumayo. Sigcine yini? Sigcine yini? Bawulingwa. Musubhekana nesimo. Bheka eyona ndawo othokoza kuyona. La uthi uma uyicabanga uve kamnandi. Baza banikela ngezandla ezi Banike ngoku benikwa, ngoku bengenamandla, izingane zivela ngapha nangapha, kodwa ukunikela kwabo. Mzalwane, ungathi hayi mina ngeke nginikele ngishe. Hey, izinkonzo ezosikelela wena umnikelo, haleluya, owekholwa ngalinye kuleli. Khumbula nisensizwa, ishumi zami, inkosi ibusise, ngangisikhipha sibe-round, ngingakwazi ukuthi kuba mhlambe kuthiwa u-R20, 24 cent, ngifake u-R20, 24 cent, ngangiyenza ibe mhlawumbe R25 okanye u-R30. Le nto bayenza ngenhliziyo enhle ehlambulukile, kwamnandi seyisizwa. Angikaze nguzwe noma ubalise ngobunzima bakho. Oyena muntu ongazi kahle ke mina utata wethu moderator. Ngaguquke lapha bazalwane. Moderator. Lokuqhuba imoto base nami ngaze ngafundisa nezingane zami. Ngafundiswa nguye. Wangiqashela nemoto ngilokwenza u-hotel. Ngakwazi ukulahla umuntu nje. Umuntu owangisiza angikwazi if uSis Grace. Wangithatha uSis Grace ngilahla. Ngakwazi uma uJehova esengisikelele ngizomthwala udadewethu. Akwazi ukulahla umuntu owangisiza mina ngikwazi. Ngangoba ukuthi sifike eqonge phansi mnandi, sasihambele nge-flight, safika phasi amnandi eqonce samnandi, yaphuma ilokhuza umbulele. Hey, lishonile ilanga. Ngizothi sizothi inkosi kasathatha umthwalo siyathola la emgwaqeni. Hey, yasazi. Sizohamba ngani? Lishonile ilanga. Nomntwana zange sicinge ukuthi akasuke ebhayi eza azosilanda la. Azange sibe nalowo ngqondo ngoba sithi hayi mhlawumbe siyoyithola la kubazalwane. Hayi hayi, bawuchitha mzalwane, sibeke nje apha etown, sifike sihambe. Sasifuna nje imoto ezosithatha, angikaze ngahike, angikwazi ukuhike, ulate. Ngathi nje hayi sofika nje, ngathi ngoba wayekhona uba umangazinaka, wayekhona, ngathi hayi sohamba noba umangazinaka uye eBhayi, sohayikha sonke eBhayi. Ngakuhayikhelwa nguye, ngazoba kwakhe. Wathi bawunceda cha. Ngeke, ngeke. Akinapicture yakho uhayikha. 3 hours usuka eQonce ukuya eBhayi. Wathi hayi tata, ngizonambisa noma. Wathi and 6 hours, 3 hours, 3 hours. Wathi phela sizonambisa. Sayofika eBhayi. Yo. Sathi mzalwane asibhadali ngoba lento esukuthandweni. Kodwa mzalwane la baba xolo ukuthi mzalwane xolo xolo siyaxolisa. Amnika amehlo nalo. Sema kwi-weekend. Hayi, aphinde futhi phinde ngithumelela enye. Kodwa hayi ngathi ayifaka baba ufake ipetrol. Ayifake ipetrol. Wasisiza. Noma bazalwane babexakekile beliwa ngapha nangapha kodwa ikhulumayo. Sigcine yilo ehlekweni bheka lona. Noma ibandla liyafukela. Wezekile kwathiwa yolela uyafa. Akezange alwe nalo muntu othi yolela uyafa. Wabheka edongeni wakhumbuza uNkulunkulu wakhe indlela ahambe ngayo naye. Wabona uJehova ngehlulwa. Ngehlulwa ngoba lezi zinto ayikhulumayo ziliqiniso kimi. Wathi hayi jika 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 mkhonzi hamba uyomtshela ngiyamnika u-15 years nakhona hayi 15 years onenzima. Yebo bazalwane thina siyaphiwa. Nalento esiphethe asiyazi, ilisho mawusuyazi. Esho unkosikazi, baya, ngizothini ebantwini, ngiyacaca, ngizothini, ngizothini, ngizothini unkosikazi. Nangelanga ngopha ngenye imini ubaba uyima inkosi ibusise uthi uyothatha ubupresident. Hayi mhlobo wamnika isipedi isipedi kwindawo nje flat nje engenalutho wathi sebenzela kule ndawo sebenzela ngiyabuya sawuthatha ubupresident. Asithathe isipedi aqale ukusebenza asebenze asebenze. Ngampela sasefika-ke leza imoto lezakhona lezi zamalayithi bamthatha. Uma bemthatha ngiyabuza mina hayi kahleni ubaba uzobe president kanjani engasazi isiNgisi? Ngoba kafundanga. Kwaveliswa apha emva kwabo lathi uzoba netoliki ezomtolikela. Siyatolikelwa bazalwane. Ngaphaphama. Phaphama. Phaphama. Amnandi enhliziyweni yami. Bawu bakunginika isipedi. Indawo nje egwadule nje. Wathi sebenza la ngiyabuya ngizawulanda ubupresident. Noma babeliwa, noma ingaki zazivela ngapha nangapha, kodwa ukhulumayo ababenalo lanikwa ngabo nalo. Hey, bonwabe mina thina bazalwane. Bonwabe mina thina, bonwabe mina thina. Hey, bonwabe. Ney'ngane zami ngithi mhlawumbe-ke ngaloko odokotela laba mhlawumbe bam-andamanye kwayindawo le abakuyona. Hayi bo, hayi, asuke phali endaweni enhle kanjeya owayakha laphaya. Abazange bathi cwa, bathethe abantwana babathi cwaka. Bajabulela nje uba besibona thina sikhona. Iza baba. Baza banikela ngezandla ezingenamkhiwe. Yebo. Nangona bona ngokwabo beswele. Noma beswele. Aba bazalwane abanikelanga ngoba benemali, banikela noma beswele. Wena kayi wena unayo imali, ngibhadala u-Edgars, ngabhadala uWoolworths, ngabhadala ngapha, ngabhadala ngapha, i-installment zami ziningi, anginayo imali. Hhayi umfundisi uyothanda, angeke adle kule nyanga, akacanga umfundisi. Oh tata, ewe, angikwazanga tata ukhipha ishumi, yini mzalwane? Oh hhayi tata, hhayi angimanga kahle. Aba bezizwi bezinkonzo noma babeningi noma kwakunjani noma babeswele kodwa ekaJehova imali. Sigcinwe yiyo. Usibona sibahle kanje, sigcinwe yiyo. Uyazivalela wena ngoba ubeka izinto zakho uqala ngaphambili. EzikaJehova zonke izinto uzibeka ngemva. Ngafika kwenye indawo eyabazali bakayikhipha ihlungu. Hayibo. Abeza-ke one by one bezoyihlambulula abazalwane. Yini bazalwane? Hayi, hayi, hayi. Utata wethu, utheni utata? Indlela ishumi zethu abezidla ngayo. Zithi zingene aqhaqhe mvilophu zabazalwane. Nansi i-ofisi injani? Ikhona. Uyoqhaqhe umfundisi. Hayi indlela ebeyidliwa ngazo imali yethu akakhona mina ngeke ngiyikhiphe ishumi. Ngathi bazalwane khiphani ishumi sikaJehova ngoba insikelelo yakhe ilapha eshumini. Lo muholo upoyinanje. Hey, ekaJehova makube yiyo kuqala zilandeleke ezakho noma ziyashoda ezakho uJehova uzolanda umuntu owayekubamba imali owayengakuniki. No, wesizwe kakhulu. That is my Imali zethu Ngathi every 3 months sizoletha esasebhenki nisibone imali zethu. Singayifihli bazalwane i-bank statement bazalwane. Bazalwane bayifake imali yabo, bayifake engoweni evuzayo. Iphi insikelelo? Uyohlupheka uzongena engcwabeni. Wayethi ubabiyi bakithi. Sasise-ofisini bazalwane. Athi mayezoshiya sibale izimali zabazalwane. Aqala abheke ezithi ishumi zinjani zikhona na? Azibone zinjani zikhona. Ashiyizwe. Athi bazalwane, igazi labazalwane eli ingaliphathi kakubi. Noma ngenzani lapha? Mina thi nangu nongcowa, nanguya futhi ngusozimali loya. Siphathelwe kahle umuntu osozimali. Angeke azidle nje izimali zethu. Noma siyothenga isikhonkwane siba naye receipt. Yonke imali esiyisebenzisayo inazo i-receipt. Kuthi mase siqedile besanda kunweba phasi, kunweba indlu yesonto pha emilathini, senze ibe nkulu. Uthi wathi, "Oh, ngifikile tata." Hayi, hayi, ngaze ngathi kulala emilathini. Cabe usuke la wawushona emilathini, wafika emilathini. Hey bazalwane, sithi mase siqedile usikhiphe izimali, igazi labazalwane, hey, ikhipha njengoba idlala ba yonke izimali zabo. Senzele ngemali yokuthi nansi receipt, senzele ngemali yokuthi nansi receipt, senzele, senza le, senza le, nansi receipt. Basibonele ngoba ligazi labo, abanye balikhiphe bengena mali, benomthandazo. Wena ulidla kakubi wena. Ubani ozokutshela? Ubani ozokutshela? Nangu mamgeqela, nangu yasiyakumaye awunjalo ma ngo zange ngidle kakubi igazi labazalwane. Lento engilayo encane iyayisikelela, ngoba ngithi bengibheka, ngithi hayi, le insikelelo kabantu. Ngafika pha ingekho, kungekho, kungekho, ngikhiphe iy'moto ey'mbili zithutha abazalwane, ingekho imali, ngingaholi. Ngema emina, ngema, ngema, waqabula umtho. Hayi, nawe noma ungathunyelwa khona, sinayo imali ebhenki. Imali injani ekhona ebhenki? Ikhona, sinayo. Ngikubonise. Sinayo, sinayo. Ingakho noma hey, noma ngikhipha i-statement, bazalwane, anginafani. Sikhipha kamnandi ubazalwane nalegazi lami, ngoba ngiyazi ngizosikelelwa ngenxa yegazi labazalwane. Ngithi nale gazi leli, angeke ngiphinde ngihlukane nemoto entsha, ngoba ngiphathe kahle igazi labazalwane. Lidle wena, uphumelele futhi ube namacebo, kulungile, kodwa kwazi ukuba ligazi labazalwaneni lihle. Washo kulela ngangingena wathi hayi. Lihle uma unelungelo lokuyidla, lihle. Baba banikela bengena lutho, besona, kodwa igazi labo kwathiwa endlini kaNkulunkulu mane ibe khona ukuze basikelelwe emizini yabo. Wena uthatha isiqalekiso uyosifaka emzini wakho ngokungasikhiphi ishumi. Ishumi zibiyela wena, ziyobiyela inzala yakho, ziyobiyela umndeni wakho. Inkosi ibusise. Isishumi sibalulekile. Sidleke, sidle, kodwa thina sosikelelwa naphambi kwakho. Ngiyasikhipha nabazalwane, ngiyasikhipha impela nami ngukwenani. Kube khona-ke leyeshumi seshumi, ngiyakhipha impela. Ngoba angifuni into engicaphazelayo. Ngifuna noma ngiphuma eminathini, noma ngiphumelile, ngiphuma abazalwane bengisikelela. Ngiphume bethi, "Baba, siyabonga, siyibonile indima yakho." Isikhathini basenkathi kanti sokusha no-10. Ba isikhathini. Awubhekele isikhathi. Half past 8. Oh, angisayi nokuya ke kuwe. Hayi, ngicela nje ifunde, ngicela ifunde nje. Ungabe usahamba. Ngeke seyishumayela basa. Oh, isikhathi sincane kakhulu basa. Bawo Petros uqala chapter 5. Iza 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 ngeke ngiyashaba la. Ngiyashaba sesifundo sami. Ifunde nje, ifunde nje. Yebo. Yebo. Ewe. Umhlambi kaThixo. KaJehova. Yebo. Ngenxa lokhu ngibhenela kumadoda amakhulu Madoda amakhulu. alapho phakathi kwenu. Ala phakathi kwethu. Gijima, gijima. Gijima. Funda. Oh. Nam kaloku ndikwayindoda enkulu futhi ndikwalingqina ngeembandezelo zikaYehova. Iimbandezelo zikaJehova. Ngiyazazi iimbandezelo zikaThixo. Yebo. Kambe ke ndinaso nesabelo. Nesabelo naso. Thixo. Ndinaso nesabelo kubuqaqawuli obuza kuvela. Yebo. Waluseni umhlambi kaThixo emiphakathi. Nansi indaba bazalwane. Ake salusa umhlambi kaJehova ophakathi kwethu. Nanku umhlambi kaJehova phakathi kwethu. Uthi uJehova masiwaluse. Mina kaloku nginabantwana lapha ngiqhele ukufunda Sithole baba, ngiqhele ukufunda mntanami onabo lani nothuse bayafunda mntanami. Manje sengathi hayi bo, hayi yabo, hayi, hlala phansi mntanami, seqedile. Yabo, impela bonke samamthandazo. Baba wethu, Baba wethu anamandla. Haleluya, haleluya. Sibongile Nkosenhle, sibongile nangelihle. Imfundiso Baba. Haleluya. Ezinye indawo, nasibane nendawo ezimpilweni zethu. Senzise Nkosi, senzise Baba, senzise Langa. Ngegama likaJesu. Amen. Injongo yakho Somandla, injongo yakho Somandla, injongo yakho Somandla, ukuthi sikukhonze. Injongo yakho, injongo yakho Somandla, injongo yakho Somandla, injongo yakho Somandla, ukuthi sikukhonze. Siyabonga bangcwele, siyabonga bathandekayo, ngelihle igama lenkosi.